UKhuzani umfowampongozi Dlamlenze useveze ukujabula nokuyigqaja ukuthi umculi wamaskandi. UKhuzani uposte ividiyo laphana ekhasini lakhe enkundleni zokuxhumana ebiphelezelwa i-caption ethi kwamnandi emhlabeni awubuke nje umaskandi ukuthi uhlonishwa kanjani. Lento le kumele ishawele izandla. Ubevela-ke laphana ewumuntu ozodelivelwa iphasela. Awuyibuke le video le ungakhohlwa ukuthi usubscribe. Dank. Azole. Kuza kanjani? Go. Ngiphatheleni namhlanje. Aha. Kela. Betty. Yeah, I'm not sure to It's on Fayton. Zibo. Zibo. Android. Zibo. For sure. Hope was Aina. Yes. Sihle. Ngilethelwe. Yisa. Nasi. Ngiyabonga.